Ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni likaKristu Jesu inkosi yethu yasemazulwini ebusayo. Bazalwane siyanimema sine convocation yethu, our first convocation in 2026 ezobe ise Ifracom eMgababa mhla ka27, 28 and 29. Siyacela niphumelele nonke ngobuningi bena ama-session ethu. Kuzoba ne-session yantambama ngo-6 ngolesihlanu 27, kube neyasekuseni ngo-10, kube neyasemini ngo-2 yama-ladies. Siyacela niphumelele nonke, sikhona ispeaker uNkulunkulu asihlelele sona sizokhuluma nama-ladies, omama ney'ntombi. Then ntambama kube inkonzo yesidlo Saturday, bese kuba inkonzo after inkonzo yesidlo, bese kuthi Sunday kube normal Sunday service. Siyacela kakhulu bazalwane nibe khona kule nkonzo uNkulunkulu asithembise ukwehla ngamandla amakhulu ezebandleni lawo to restore izinto esikade sasizikhulekela. uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. Bheka kuhle kumnandi ukuhlangana kwabangcwele bemoya munye, kufana namafutha amahle athelwa ekhanda lika-Aaron ehlele esilevini azehlela ngisho emphetheni wengubo zakhe. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Ngajabula lapho bethi kimi masize endlini kaJehova. uNkulunkulu abe nani bazalwane. Siyacela ukuthi nibe khona ngobuningi benu egameni likaJesu. Followers from all social media platforms ibani khona. If udinga i-location sikusendele, ngicela uthathe nayo inamba 073 956 3978 073 956 3978. I can't wait to see you. God bless you.